Sanibonani ke ubongiwelo Ndlovukazi ngiza nendaba wena ozanani nendlebe namhlanje sizokhuluma ngestory sika mngani wethu uyangena lana uthi Sibongiwe ngizalelwe yinje endlini ngithi mina yini athi hayi na athi ngamithi umfana saseresi ebese kusele 1 month ukuthi ngiqede esikoleni so simithane ke sijole lo 1 month lo bese siyathembisana mina mase ngiqedile esikoleni bese siyathembisana ukuthi enene ngeke siye ukufonelana sizoqhubeka sithandane bese ngiyagoduka ke mina sengiyohlala ekhaya yena aqhubeka ahlale rest nangempela siqhubeke ke sithandane nomfana siqhubeka umfana uyangifonela siyafonelana kuze kuphele u8 months makuphele u8 months bese kusondela isikhathi la ngithola khona iinternship ngala umfana ahlala ngakhona uthi Sibongiwe nangempela ngiyithathe leyo internship ngihambe ngiyohlala ngaseduze komfana uthi siqhubeke sijole uthi Sibongiwe nokumnandi ukujola nalo bhuti uthi angifuna uqamba manga like he made me feel like I am important and he made me feel like I'm a woman deserve ukuthandwa uthi wangithanda umfana sathandana nami ke manje sengimuvele endlini yakhe sesihlala sobabili uthi ngicine ke sengipregnant ngimthole kumntwana yonke into ihamba kahle umfana ukhona umfana usupportive umfana nje ukhona nje uavailable bese ngiyagcina emva kwalokho mase kuphele iinternship sengiphindela kuphi manje sengiphindela futhi kuphi ekhaya kuthi ke bese ngiya-apply futhi ngi-apply ngithola umsebenzi nakhona futhi umsebenzi ngiwuthole ngaseduze kwakhe and then bese ngiyahamba ngiyosebenza khona ngihlale naye futhi siqhubeke lapho sigcine khona nje siyajola like umfana ukhona upresent uthi ke umngani wethu umfana kuthi ngalesikhathi esepregnant ingane esibili uyaqala manje useyabona ukuthi umfana unyawo lakhe alisanyatheli ngalendlela ade ngiyathela ngayo eqaleni siqala kunama calls a strange umfana awenzayo uqala kunezinto nje ezithile ezikhombisayo ukuthi kukhona ongekho right la uthi ke bese yaqhubeka umfana usisi kuze kushaya isikhathi la kufuneka ayobeletha khona abese yafona kusisafonela umfana ukuthi hayi mfana sekuyisikhathi la kufuna ngiyobeletha khona umfana uyafika uzolanda umngani wethu uhamba namantombazana amabili emotweni yakhe uthi athula usisasibuza ukuthi and then kwenzekalani afike naye yabo wesithathu kuleyo moto ungenwe emotweni ekhanjiwe ayiswe esibhedlela afika belethe usisi makabelethe usisi afike futhi ugayina ngakusasa ezezomlando usisi kuqhutshekwe nempilo kuqhutsheka kanjalo nempilo but nje uthi ngimbuze umfana ukuthi ayibo bhuti uyajola yini na ubhuti aphike alahlele lapha uthi ngithole ama message efonini yakhe ukhombisa ukuthi uyajola nalentombazane uthi ngikhulume naye intombazane ngikhulume naye umfana bathi bayahlukana bafonelane bangenza isilima bathi bayahlukana bese umfana athi useyekile useshintshile yena right ufuna ukuba ubaba present einganeni zakhe ufuna ukuba yindoda nje ekhona eqotho nasempilweni yami uthi ke bese ngithi ngelinye ilanga ngimcele kuGayi ngithi mina ngicela ukuthi ungiphe ngifuna ukuvula iaccount yeingane ukuthi sithengele ingane ingubo zoqoqa ayithi uGayi avume angabi naluthatha ke afuna ibank statement yakhe ID yakhe zonke lezi zinto nje makathi uyabheka la kwi statement sakhe sasebank uyathola ukuthi kunentombazane ajwayele ukuyithumelela imali le ntombazane ibhalwe ngamagama awu2 so akazi noma amantombazane amabili noma umuntu oyedwa na hayi nangempela abuze kumfana ubani lona athi hayi intombi kamngani wakhe umngani wakhe uyathi makafuna ukuyithumelela imali acele yena ukuthi ucela amthumelele ukuze umuntu wakhe engaboni athi ngenze slim uthi kuqhubeke ngelinye ilanga kusho ukuthi amlalele kanjalo umfana uthe ngelinye ilanga untombazane egodukile engekho eyekhaya wengayanga ekhaya okay I'm messing up a story samngani wethu uthi wayehambile eya emsebenzini kufika into ethi nje awukuphindile emuva kodwa uyendlini uyobheka yabona mawubonisi ereally dance uthi yadance ereally yathi akaphindela ekhaya ayobheka ukuthi ngathi kukhona ungashaya manje nangempela makafika ekhaya uyafica uGayi noGirl basendlini la bahlala khona uGirl uhlala la kwi complex the same place la kuhlala khona usisi so uGirl uyamazi umngani wethu uthi bese ayalokhuza
alwe nendoda, indoda ivele bashiye bobabili basale belwa bodwa. Ithe isuka lapho indoda yabe ibuya yabe itshela umngani wethu ukuthi look angisakuthandi, ngicela uqoqe imithwalo yakho uphuma uhambe la endlini yami, ngizosala nalomuntu engimthandayo. Uthi nangempela aqoqe imithwalo yakho sisi ngoba wabona ukuthi ayingangayo useyaxoshwa manje ahambe. Uthi izingenwe abantu abadala ke manje abantu bakubuka mfana ngoba abantu bakuba mfana bayamthanda umngani wethu, ingenwe naba kubuka ntombazane lo umngani wethu. Uthi nabakubuka ntombazane le enye bayafona bafonela umngani wethu bayamthuka bathi awuhlukane nendoda, uyabona indoda ayikuthandi indaba lokhu namathele, uzuthuka ngisho uma wentombazane. Uthi abazali laba babo bobabili kumfana naye bahlale phansi basho ukuthi abayilungise lento ngoba kuneyingane ayixoxwe ilunge iphele. Uthi the ihlalela usisi ngelinye ilanga ngoba nje esezama ukuthi naye okay mhlawumbe uzomxolela umuntu wakhe, kuyabe ngelinye ilanga ngena iphone call iphuma kule ntombazane le. Sesidlulile nje isikhathi eside nje behlukene nomfana, umfana eyitshele delela. Umfana uyena uthatha inamba yakhe wayinika uma wentombazane. Uthi and then bese kungena ikholi untombazane umna kwabo lo uyamncenga ukuthi buyele endodeni yakho, indoda yakho iyagowa idinga wena, ethi go through a lot, ithi yabona iyangibhora, yabona nje bungekho nje empilweni yayo iyabhora, like he's not the best man. So nje qoqa indoda yakho buyela kuyona, uncengwa intombi. Uthi manje ngilahlekile angazi noma ngibuyeleni kulo mfana or ngizoba islima yini. Uthi awungicelele bonke kubangani bakho ukuthi banga advise ukuthi bathini ngempela ngibuyele kubabo izingane zami, lo muntu lo sinezingane ezu2 naye. Uthi kubo kamfana bayangithanda ngenhliziyo yabo yonke, nasekhaya bayayilwela irelationship yethu ukuthi iqhubeke iye phambili. Uthi kodwa intombazane ngisole ngathi sakhona ngoba naka ingcengela lo mfana. So uthi angazi noma lo mfana uzama ukwakha isithembu because mina indlela engibona ngayo ngathi ukwakha isithembu. Animboniseni ke umngani wethu ukuthi enze njani because wow. Hayi bandla. Hayi. Guys, khona lento okay, bonisana umngani wethu ngeke ngifake le ndaba la ngoba kuzomoshakala lezi story. Bonisana umngani wethu.